Hey, wemncube. Ncube ngicela ungibambele inja bo. Hayi, yena ayilumi. Uyabona mncube manje ngiluma lenja yakho. Ngiyakuthembisa nami ngoluma umkakho. Hayibo. Maxwell. Waswenka ngokuhlukile namhlanje. Yini uphuma kozama intombi inkaba? Hayi cha Dlamini bengiye eclinic. Hawu. Sekukwesithathu eclinic kulenyanga. Yini? Uzuthola unesi laphana. Hayi lutho Dlamini. Dlamini uyayikhumbula lenkulumo esake saba nayo. La wathi khona if ngifuna ukubona ushintsho empilweni kumele ngenze ngendlela ehlukile. Hayi impela ngikhumbula kahle. Lalela ke Dlamini. Ngifuna uqala ibhizinisi lokudayisa amakhekhe. Before uthi no man. Dlamini angifuni ukudayisela abantu amakhekhe, but ngifuna ukudayisela abantu abazodayisela abantu amakhekhe. Okay. Hayi. Ngathi ngiyakuzwa kancane. Qhubeka ngilalela. Kusafanele kodwa ngiyibhale kahle phansi le plan. And nginesiqiniseko sokuthi izosebenza le plan. No, lalela Dlamini, ake ngiphuthume ngiyogeza ngene night namhlanje. Man. Wena ungena night. Maxwell awushonga wena ukuthi awusoze wasebenza ebusuku njengomthakathi. Ngasho. But mfethu i-night ikhokha idabuli. So, yabo njengoba ngizoqala ibhizinisi, I need more money. Washintsha Maxwell. Mhlawumbe ngibiza ngo-Shepherd Dlamini. Hayi ngeke. Bashintsha abantu. Kodwa hayi fast kanje. Uyabona Dlamini, uma uzwe kuthiwa ngiluma umfazi kaMncube, ungathuki. Hey, kwenzakala namhlanje. Maxwell baho Shepherd, Gelathi bafuna ukuluma abafazi babantu. Hayi, engathi kuningi namhlanje. Siyawa manje. Wrestling. Siyawa manje. Rey Mysterio, Big Batista, John Cena, you can't see me. Siyawa manje. Oh, siyawa manje. Manini, why ikhansela lithe uDlamini akabize le meeting? Because uDlamini akana tuck shop mos. Hey. Ikhansela imhlonipha kabi uDlamini, waliqhumisa ngempama laqhasha amafengile. Oh, hayi cha. Shuthi nami kuzomela ngihlabe ngempama. Hlasi umuntu engathola nefunding nje. Uyazi bengithi umhla ka-30 June Gelathi. Mana ke sibona samhlolo. Yini u-30 June? Hayi. Elabo bhuti bangare. No. Bengaqondile ukweyisa la. Kodwa nawe igama lakho nesibongo. Uyazi ukuthi ungijwayela kabi wena. Wemadoda. Nenzani kwenzakalani lana? Bangijwayela bo Dlamini, bathi mina ngumuntu okufika. Hayi, bengimncokolisa. Badlamini, igama lini uGelathi? Kahle mina igama lami nguGareth, angiyena uGelathi. Wena Dlamini ngelento yobukhalathi. Hayibo. Kasibona. Uyikhalathi futhi. Hayi, kulungile. Ozake buyela ngapha khalathi. Uyikhalathi bathi. Uyikhalathi. Ayilaniwe madoda. Ngithunywe ikhansela. Lithanga iniqoqo. Ngithi kunina 1. Kumele nisebenzisane. Kumele nisebenze ngokubambisana. 2. Kumele nibe professional entweni eniyenzayo. 3. Inhlanzeko ibalekile. Siyaswana Bucks. Awu, Dlamini, wayobuza mina ngedwa ukuthi ngiyezwa. Bucks,
ngicabanga ukuthi mayethena esenhlanzeko ubala nomuntu odayisa ukuthi abe clean. Uthini kwenye? Uthi mina ngigezi? Hayi Bucks. Bucks awukwazi ukushintsha amashethi amabili unyaka wonke every day. Lapha unawo nane washing machine. Uwasha nini? Kome nini? Hey, ngwenye, ngineke emva kwefridge mina. Hey. Mina osaphethe le meeting. Yimi. Nanka amaphepha anemigomo nemibandela izinto ezifunwa yikhansela nokuthi imzozi ashiva kanjani lezi zinto ezifunwa yikhansela. Thatha udlulise. Ngonika isikhathi ke sokuthi nithi ukufunda. Mase ngiyabuya siyaxoxa kabanzi ngalento. Babe, we need to buy these clothes before the sale ends. Eh? 1,200 for impahla egqokwa 3 weeks kuphela. Hey guys, having a baby is expensive. But ke luckily uma he unomkhobo okuchitha ngepocket broke. Register simple. Register using my promo code MDMAUG1 and verify your account. And voila! So inside, you can use AI trading or choose from more than 130 plus crypto assets and other markets. Out can a trade for my babe. Yes! Successful trade. And just like that, I have extra funds available. And the best part, withdrawals are fast and come with 0% commission. So I could actually use the money immediately without delays. And with Pockets Friends, when your friends joins using your referral link, they receive a 100% bonus plus $100 cancel loss. Oh, now Kogun, just make sure to verify your account. Verified account help protect your funds. Only you can withdraw your profits. Oh, Pockets Broker uses 256 bits SSL encryption, the same security standard as major banks. For me, Pockets Broker is about comfort, being able to afford gifts, trips, and important moments in life without stress. And if you want the same, register using my promo code MDMAUG1 and get a 100% bonus on your first deposit. We operate under a government license from the FSCA. This means we must follow strict laws to protect your money. Sanibona Max. Yeah, sanibona. Sibahle ilona ku Max. Aw, sawubona baba. Yona mfana ungangibizi ngoba angimdala mina ngalo ndlela. Uthi uhlezi una 46. I'm 45. 45. Sorry. Ukuthi umdala. Umdala ngisho nakubaba. Ingakho ngithi baba. Hlelo, sharp. Sibahle. Asam. Hey, Nkosi. Isikhwele sikwenza nje. Usengazi ajole nendoda ebovu kanje. Umfana unjani umpofu engathi uyakrima? Well, nawe wawumpofu before ushawa umhlaba. Ubani ushawa umhlaba mahewu? Maxwell, ngidedele. Awufuni ukufika ushawa umhlaba mase ushawa yimina. Plus akakho umuntu ozolamula. So, ubawona ukikho phala kunini? Hayi, akumina. Mina ngivuke ngageza ekseni. Nami ngivuka ngigeza. Maxwell, ugesi usanda kubuya. So, uthi uvuke wageza ngamanzi abandayo?
So uthi mina ngiyanuka. Mina ngithe ngigezile ekseni. So angazi. Sungabuza usanda. Akaze mina ngithi kunika ikhwapha kambi noma kahle. Ngithe kunika ikhwapha ongenzeka ukuthi nginukelwa i-roll on. Yazini, angihambe ngaze ngishaya umuntu. Sekunuka izinqayi manje. Zinuka yazini. Never mind. Uhlaza wena sana. Azoka madoda. Hayi, ngicabanga ukuthi senifundile manje ngokwanele. Angeke ngizwe imbono yenu. Ithi Lento ithi kumele sithenge istock ndawonye. Mina ngiyayizwa leyo ukuthi asithenge istock ndawonye izosave na kwi-transport. Engayizwa kahle mina madoda ileyo ukuthi fanele sibe namabhokisi okucomplain. Vele labantu baya complaina for free. Yini sizobanika indawo yabo manje? Le suggestion box anginankinga nayo kakhulu. But leyo ukuthi abantu mabethi awenzi kahle sekumele ukhokhe ifine. Hayi. Naleyo ukuthi ama price kumele abe standard angizwa kahle mina. Mina ngidayisa amagonya amnandi kabi. So kungani kufanele ngidayise ngeprice eyodwa nomuntu wazi amagonya amambi? Le ethi asihloniphi icustomer ngoba icustomer lihlalele right. So if icustomer lifika lizokweleta ekubeni lingakasikhokha isikwelete esidala li right? Hayi. Uyabona ezinye zalezi zinto zi right kodwa ezinye ngezenzeke. mana ke bhuti. Wazi kanjani ukuthi ngezenzeke? Usuzamile yini wabona ukuthi asenzeke? Angimfunike mina umuntu ogxeka into engakaza izame nokuyizama. Akhona wa Facebook la. Hayi. Dlamini iyabheda lento asiyifuni. Usuyizamile. Wayibona ukuthi iyabheda? Ha? Senizamile nje yayibona ukuthi iyabheda? Madoda, nathula manje. Ave sivumelene ngokuthi Uright uDlamini. Madoda, uright uDlamini asizameni ebese siyabuya ke. Yeah. Nakhona asibuyi sizogxeka. Sibuya nama suggestion ukuthi so improve kanjani. hayi umuntu uyinja ngempela. Iplan enhle ke le ofika nayo Bucks. Ngiyayithanda iplan yokuthi sizozama bese siyabuya. Kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Oh. Bese ngiyenzile ne WhatsApp group so okuningi sesoxoxa khona. Number 1. Kuhle futhi nalokho. Layelani ke madada. Iphelile meeting. Hambani la kwami. Awu. Le meeting ayinawo ngisho amakhekhe. Awu ngiyadlala Dlamini. Uhlelo lenqanawo madoda. Sup Max? Hey Max. Yazi bengile lapha kwakho ngakubheka kodwa lutho ukuthola. Ngifuna udlala amakhadi. As today bengena night shift yabo. Oh, okay. Ngize mina? Ngizobe ngilele na tonight ngena night shift. Oh, okay. So ngikuvale nini? Angazi. Mhlawumbe mase ngi off. Sharp Charlotte. So linjani Maxwell ikhekhe lami? Hayi, imnandi impela ikhekhe lakho. Hayi kuyangijabulisa ukuzwa lokho. Sanibona. Kwenze njani mnumzane wavasha kwami ekseni kangaka? Bengithi nami ngifuna soxoxa ngale business idea yami.
Ngeke Maxwell ngeke. Ngizafuna ukucambalala mina. Ubuye sizokhuluma lento. Mhlambe ungasala usuyithatha usoyifunda wena mabe usunesikhathi yabona. Baba, uwadile lamakhekhe bengikupakishele wona. Ngiwadlile. Hey mambi makhuzwayo. Ungaphindi wathengela uwathenge khona. Uyazi mama ngazi ukuthi igwinya elenziwe ngetartaric. Moyidla lento emlonyeni iyafuthuka ngathi uphuthu olubanjiwe laqiniswa kanje lafa usho ungaphinde uyazi ukube le nto ngidle itiyeli ngekho eduze ngabe ngifile mina imala ungaphinde mama uthenge laphana hey Maxwell, uthe amnandi nje wena lamakhekhe. Makusa, what can I say? Another man's trash, it's another man's trash. Fuze hamba la kwami. Okay. Hayibo, ubani lo phethe uthayela sakhe ngothayela? So, report. Wathatha uthayela sibe sakhe ngothayela. Hey! Hey, Qoqo. Uzothengani? Hey, manje nje ubungimemeza ulapho nami kumele ngikumemeza. Webhoti, angifuni ukusukumela mahala la. Uzothengani? Ngothenga waBucks. Cha ngikuthi ngizokuncenga. Uthi njani bhoti? Hayi ngengwenya lamaqanda ana expiring date. Xa ngiyabhaliwe ukuthi expire nini? Hayibo. Wena una expiring date? Cha. So, awukahle. Wengwenya ukwazi ungibisela ukuthi ngifuna into right. Okay, let's. Hayibo wengwenya wenzani? Ngiyakubona uyawashintsha amaqanda afaka kwenye icontainer. Fikelele. Uthe ufuna amaqanda aseboxini ene expiring date. Ngiyakwenzela lokho usuyakhamisa futhi. Yazini kwanye. Lethe imali yami hambi ngiyathenga kwenye indawo. Hayibo wemama. Uyazi ngifunda ibusiness plan kaMaxwell. Uyazi kuzwakala kuyinto esile enomqondo futhi. Hayi, uke wangixoxela nami ngeplan yakhe. Hayi impela izwakala njengento ephusile. Man. Angazi noma mina ngedwana. Kunento engingayiboni kahle ngoMaxwell. Ngathi khona ushintsho likhona. Awukazi unotice? Hayi kusayifanele nje kumina. Hayi. Asithembeke ukuthi amakhekhe akhe azoba mahle njengale plan yakhe. Angeke afane nalawa ongithengele wona. Oh, okay. Hey, uyazi le nto into eqinile, into eyomile. Uyazi ngathi uphutho olubunjiwe. Uyazi imbumba. Okay, phela Dlamini sikuzwile. Hayi, mama uyaphinde uyithenge le nto, iyabheda. Ngithe ngikuzwile Dlamini. Kanti ufuna kuze kube njani ngempela? Idlam Stamen. Bucks, mana. Waphatha igrosa waya ngapha. Ubani lo yomnanela? Oh hayi, ngiyodeliver. Phela senginenamba ka WhatsApp la abantu aba-order khona, mina bese ngiyabadeliverela ukudla. Hayibo. Thatha wena Mr B. Hayi, uMr D. Hayi, angithi phela uBucks wena.
So Mr. B. Oh. Hey, angiphuthume James. Molweni. Sicela inkosi. 100 rand. Shintsha nginawo. Kusho uzobuya ulanda. Man. Ifikile la. Imali ephelele. Why kumele ube mina obuya yazolanda ushintsha? Why kungabona obuye ozekhaya uzolanda imali yakho? Hey, wemfana. Take it or leave it. Sibone uzosithola lapha isinkwe fresh. Man. I think nginawo lo 30 rand ohlukene. Cela ube ngilandela isimo kuyohlanganisela. Hayi-ke ngiboza-ke ekhawuzolanda imali yakho besinoshintsha 100 rand. Yeah, wena doda. Hey, uDlamini. Ngiphathela into zesimanje manje into ezimnandi abo EasyBet. Uyabona ka EasyBet yonke iFriday ifana nemhla ka25 ngoba uEasyBet ukunikeza up to 150% kwi-first deposit match. And nakho sebenzisa ipromo code MDM50 khona bekuzokupha i50 rand yamahala akudingakali deposit. Naso esinye isimanga. Uyazi ukuthi uEasyBet umudliwe bakubuyisela i15% yemali obubheje ngayo. Ngakho ke click i-link kwi-description uyidamzele. Hey, uqinisile mawuthi ka EasyBet wonke uFriday ufana ne25. Akutshela. Uyabona uma usebenzisa uEasyBet angeke amajita methi akuhlanganiswa imali kudliwa inyama ulokwatshela ngamazebra. Ungasitshele ngamazebra. Usitshela ngamazebra. Ungakhohlwa lento yogembula kuyona izingane ezineminyaka engaphansi kwa18. Azoke madoda. Gelathi unama complain awu 32. Hayi, bangidakelo. Nami but ngiyadakela. No, hayi. Ngisho laba abacomplainile. If now ucomplainile, shoot ba u31 abangidakelwayo. Hayi, not wena. Ngwenya awakho ama complain awu 13. Siyakhumbula ka ngithi madoda ukuthi uma abantu abawu3 becomplaine ngento eyodwa kuba u100 rand ukweletayo. Manaki. uBucks yena unama complaint amangaka? Hayi, awekho ama complain kuBucks. Hayi. Mina ngithi angisho nje kusa early ngeke ngiyikhokhe lo mali. Gelathi ke njengoba unama complain awu 32 awu 9 ama complain abeshiwa abantu abafanayo okusho ukuthi wena ukweleta u900. Ngwenya awu 2 awakho ama complain ashiwa abantu abawu3 afanayo kusho ukuthi wena ukweleta i200 rand. Kahle kahle madoda eyani le mali? Angithi izosetshenziselwa ekuthenini isize thina abaphathi bezitolo. Hayi, thula wena. Bengibuza uDlamini. Futhi wena kahle kahle lento yakho akuyona i-tuck shop, inqola leya. Wena ufuna ukuhlangana nelinye iqembu. Hayi nathi. Isitolo sami inqola. Hey madoda nifuseke man. Oh. Okunye ke ikhansela lizolisenda abantu abazozobheka izitolo zenu ukuthi ngabe zicleanini na. Okwesibili le mali enikweleta umadoda ngiyayidinga ukuphela kwenyanga oku next week lo. Hayi. Mina bengeke ngasho ngathi ngeke ngiyikhokhe lo mali. Weke lathi. Bengisacela size ngapha kancane mina nawe kunento engifuna sixoxe. Okay.
Gelathi lalela ngiyazi ukuthi wena mfethu awujwayele ukuzangala so mina nawe asasani kahle lalela ke uyabona mina ayikho mfowethu into engiyithandayo odlula ukushaba ndiyabona into zami zikhona zizonke ayikho mfowethu edlula ukushaba ndiyabona ngiyakuthanda ukushaya umuntu ngisengivinda nje umakhuzwayo but kahle yabona mina deep down ngiyajabula abafana ngishaya umuntu manje hey uyabona umuntu ungishala ngesibhakela empambweni unalomsindo wenziwa yimbambo bo hey ngiyakuthanda ngelathi ukushaya abantu uyangizwa why udlamletshela mina lento ngitshelela ukuthi ngelathi wazi ukuthi yabona njengamanje ayikho into engangijabulisa njengokuthi ngikubonye futhi ngiyezwa okay so ngiyathemba ke masibuyela ngale sizohloniphana njengabantu abadala because angifuni kufike lapho kodwa makufika lapho ngiyojabula uyangizwa okay buyela ngale bengisasho ke madoda ukuthi ngolesihlanu oluzayo ikhansela lizosenda abantu abazoza bezo inspect idolo zenu ucheck ukuthi uclean yini ukudla nidayisayo ku right yini uma kungukuthi isitolo sakho siyatholakala ukuthi asikho ezingene kufanele ngabe sidayisela abantu siyavala uma kungukuthi isitolo sakho siyatholakala ukuthi hayi si right udayisela abantu uzobusunikezwa amaform lawo maform uzowagcwalisa ke ukubagcwalisela ukuthi uapplyela ukuba small business okay uma kuukuthi ke awukho omunye umbuzo seningakhululeka madoda ningakhohlwa ke makuphela inyanga next week ngiyayidinga le mali ye fine madoda Dlamini bengisacela ukubuza lana ngicela ungisize bengicela ukubuza ukuthi ikuphi engingakwenza ukuze isitolo sami sizophasa mase si-inspector so uBucks uyi-teacher's pet kubuka kanjalo impela hey nalo Dlamini wena uzenze untouchable buyela kuBucks Gelathi miyeke uDlamini awufuni ukuya lapho indaba nawe uyamsaba yini ngoba ngazi ukuthi ayilalelani ngcono ngikushiya Mi baba awuzameleli. Hawu, angisabingelela nalokubingelela sengivele ngigixatshazwa ngekhekhe nje. Awu ngiyaxolisa baba. Unjani? Siyaphila. Hayi mama. Limnandi ke leli. Qhubeka uthenge kulapho. Hey, uDlamini ulithandile ikhekhe lakho. Ngimzwile. I guess uzongisiza with funding. So, ubuthe ngikhulumele noDlamini uzongifundisa ukubhaka. Yeah. Kodwa makhuzwayo, why ungazama enye hobby like ukuthunga and stuff? Ukudla kuyabiza makhuzwayo. Ye wena nja. Uthe wena ngikukhulumele noDlamini uzongifundisa ukubhaka. Makhuzwayo angikhulumelanga noDlamini. Likhulumele lona ikhekhe lami sisi. Fusek, hamba la kwami.
Dlamini. Dlamini. Asikho. Asekho Dlamini. Kwenze njani Bucks? Yini engasekho? Dlamini, kuselingodo kuphela. Yonke into ebiphakathi gone. Kwayicapha Dlamini. Bucks. Hlala phansi Bucks. Phefumula. Uthini ke? Dlamini, isitolo sami basibhidlizile. Akukho lutho kuthathwe yonke into ebiphakathi. Hayibo. Mucabanga ubani ongenza lento? Akubabonanga umuntu? Mangithi ngiyabuza Dlamini, wonke umuntu amasi. Ubani kodwa ongenza lento? Angazi Dlamini, uyazi ngisabathe ngiyacabanga akufiki umuntu ekhanda.